safika siba 140 sizotrainwa uSirithi owafikela khona la eHub yaseNtshanga. Ama-program akade siwenza beku-food safety, crop production, poultry production. Mina ngiyintsha yakhona la emphakathini waseNtshanga, bengiyi-Serithi participant for inyanga eziwu-10 yaphela i-contract. Ekupheleni kwe-contract kwasho ukuthi kuningi engikufunde kuma-program abekhona, ngazivulela eyami indawo, ngiqalile manje ngiyatshala. Kuningi kakhulu engikufundile even kwimarket. Sike saba nalo uhlelo safundiswa. Ngithi nje angibonge kakhulu kumasipala weTheku, ngibonge nangeHub ngethuba esinike lona. Ngithemba ukuthi kusazoqhubeka kuye phambili noma sizibophezela ukuthi nathi abanye abalandelayo sizobafundisa since sagqugquzelwa ukuthi sivule ezethu indawo ukuze sikwazi ukuyisebenza esikufundile kubonakale eindaweni zethu, kubonakale nasemphakathini esikuwona. Danko masipala.